Sobe buhlaza ngindoni yamanzi. Hey, ngidla amanzi, ngihabula kwabaphansi, ukwesuleka ngobufakazi. Oh hey, engabe ngiyini na? Ngisihlahla, nginjengemifino yezintanga, ngiyenaba, ngihlanzela abangenamabhodwe ngemihla yenala, kwabashayela phezulu ngiyakhuza ngithi hayi bo, phuzani kimi, ngumthombo mashi owahleza kwelembele egwansile. Isihlahla esincane simile eceleni kwendlela, angiqhumanga etsheni, ngidle ngezimpande ezizimelele ekujuleni. Nginjengencinci ephuza kwezinde iziziba, kwezimfishane ibuya nodaka. Umlando sebawukha phezulu, phela phezulu kwelenyoni kudla izindlulamithi, goba msenge zidle izimbuzi, okhala ngobisi enethunga ayisengeni phansi. Phumula, lalela izwi lokunye malikhuluma. Asidla ngendlebe kulomphako wendlebe, lakwazise nebhola lendlebe kaligcwali. Caphuna komacaphuna kusale uma bechitha uqopho ngaphansi kwethu zengitha qopho. Wathatha amafutha amane amaraso 1 minute. Isihlahla esiqhuma.